Ba go ja mogopo ba o lala ba ga go gobela ke a dumedisa. Ge bone ba ga mafifintshwane kana tsa ga mamusime. Ukubaluleka kwekhamba isakhamanzi ebizwa ukuthi kwelimi lesilumbi i-native pumpkin isetshenziselwa makunomcimbi kunomsebenzi wezinyanya wezihlwele wamathongo phansi kulo mhlabathi bukamuntu nezihlobo zonke lowe sithela phansi siphuze sikhumbule amandla wemvelo, amandla amathongo, amandla wamadlozi, bephuze nathi siphuze ngabo ngoba singabo thina sizwe simnyama. Uma kunomcimbi okanye kwenzilwe kwahlinzwa kwenza zonke izinto ezibalulekile eziwukhiya esomsamo, sizwe nesizwe ukuhambelana kwaso. Lento ibalulekile uma kwenza umphahlo, lento ibalulekile kakhulu ngoba ilapho isixhumanisa nomvelinqangi nomenzi elatla kamatholo kamasidi le badimo. Mase kunjalo kuba nokunye ekusetshenziswa njengamagona. Amagona wona igona eleyona elokhiya futhi abelaphi bendabuko bendalo abenza yonke imithi enamafutha nokanye imithi yonke ehlangene ebese beyihlanganisa kulento njengesimanje ekhathini yanamhlanje ebathi isigubhu kodwa igona. Okunye amanzi la bakakha bafake khona obisi osolujwayelekile osodumile kakhulu esewuthenga emamaketeni ahlukahlukene. Nakhona bekusetshenziswa ngendlela enjalo bekwazi bayakuvala phezulu. Okunye okwenziwa ukhamba lona uma sekuhlaza uloluhlaza kuyadliwa. Ukudliwa kwakhona